Ma, what's bothering you in the? Abuza umuntu kube kuyena impela yakhe ibordering yami. Makoti wena ibordering yami. Makoti yini ningafuni ukuyithanda ngendlela nje niyiyo? Yini uthanda izinto zabantu bokufika? Yini makoti ungafuni ukuyithanda umuntu omnyama uyithanda kabi into zabelungu? Hawu ma, indaba yini wrong ma kanti? Makoti umuntu omnyama wena. Fanele ukwazi lokho noma ungenzana yikho into yokwenza ushintshe kube nomuntu omnyama. Esani nje ishwaphe singaku umuntu omnyama. Yini uzenza umlungu? Yini uzenza umlungu? Uyabona nje wena abaka ironing board bayakweleta. Fanga bayakunika ingxenye yemali yakho ngoba uyabona ukuthi design ye-ironing board yathathwa la kuwena. Buka nje bakithi. Ingane yami bakithi lale eplangweni. Hawu kodwa makoti, hayi niyayithanda izinto zabelungu. Niyayithanda izinto zabelungu. Ubungeke ukuthi mekukhona okuthathayo kumlungu, uthathe noma ingqondo, uthathe noma imali. Uthiwe nje hayi umakoti walaphana unemali njengomlungu, umakoti walaphana unengqondo njengomlungu. Usungathatha isishwapha pho. Hawu makoti wazoba nesishwapha samesisi. Wanesishwapha samesisi wemakoti. Hayi hamba ntombi. Hamba ntombi. Hayi kodwa kulungile ngoba mina mhla kuthi umfana wami ufelwe amasondo emoto useyothatha wona lamacici akhe awafaka emotweni ngoba phela lento igqokile ingangamasondo emoto nje makoti. Kodwa wazi wavelela umntanami. Nale ingane zethu ngokungalaleli. Ngoba ngangimtshelile ngathi akathatha izintombi lapha ngakithi izituruzi awufuthi yana mamzobe. Buka manje ulala eplangweni. Hayi cha makoti. Ukuthi bahlulwa yini nje umakoti ukugqoka nje kahle amacici afana nawami umuntu nje abemuhle namacici akhe amahle. Manje angisazi noma usentshontshelona lo lithange kubiyelwe ngalo balithatha walifaka emadlebeni. Hayi. Umuntu uyofasa ngakafiki isikhathi. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.